ukuthi unenhlanhla umuntu owazi usivangeli leqiniso. Bazalwane banamuhla bafundiswe. Bazalwane banamuhla bazila ukudla. Bazalwane banamuhla bathandaza. Bazalwane ngoba bathi bazalwane. Everybody is just a Christian. Yeah, kuhlangana nezinto zikamoya ezweni lenyama. Kodwa kudingeka umuntu asuke ezweni lenyama ayezweni likamoya, ezweni lenyama. Umuntu uyayehla afuna ukukhona kwaNkulunkulu ukuze nathi izinto zasekhaya asilethe ezweni lenyama. My God, uphila kanjani umzalwane ezweni likamoya? Abahleli la baphile bajobe bakwazi ukudabula ezintweni ngoba bebangekho la. They were somewhere there ezweni likamoya. Abazalwane banamuhla basona uNkulunkulu nedafela umntwana oyi-1. Jobe wahamba over 7 children but wathandwa ngegama lakhe. One death yenza umuntu ahlubuke uNkulunkulu. God is not worth it. Bekanguphi lo muntu makafa? Why fanele aze afe? Mangabe uNkulunkulu beyakhona. Hey mina ngiyayekela ukumkhonza uNkulunkulu. Umsizeni ukhonza wami. Siyafunana sontweni. What are we doing in the church? We need to understand. Ukuthi awenzeli mina ifavor ngoba ngimfundisi ngobesontweni. You're doing yourself a favor. Ngende yami indlela ngende yakho. The gospel is about an individual, not the mob. Abazalwane abahamba ngemob bahamba babe nenkinga. Bahambe futhi babe uhlupho nasendleleni. Amen. Ivangeli bazalwane. Yini bazalwane? Ivangeli liyahlukanisa. Mangabe usafuna ukutotoza, mangabe usafuna bakuphaphathe emuva, mangabe usafuna ukuncenga, then you're on the wrong place. Asikho isikhathi sokuncenga namanje, but isikhathi sokuthi simkhonze uNkulunkulu engazothi tomorrow